bathi lana asenze u-f of x equals 0.5x square root minus 1 ube yigraph. Ifana nale siqeda ukuyenza ke le. Kule function nakhona sizokhetha ama x values esizowa substitute ku 0.5x square root minus 1 ukuze sifike nama f of x values. Sizokhetha nje ama values nomima. Kodwa khona into engisafuna ukuyenza ke singakawakhetha ama x values ethu. Ngoba sino 0, square root of 0.5x nje bubona la ngusekelile. Lokho kungenza ukuthi ngifuna ukukhetha ama x values azonginika i-perfect square. Ngizokhombisa ukuthi ngikhuluma ngani. Ngizofuna ama values azonginika impendulo eyi-perfect square ukuze mengiwa square roota ngizothola inumber enomqondo ezokwazi ukuthi i-function yethu isebenze. So sifuna inumber ezonginika i-perfect square. Perfect square. Inumber eyi-perfect square ukuthi mase square root sithola inumber esile. So asiqale ke sithi siba ama perfect square to 0, u1 uyi perfect square to 3, 4. Yiphi nje enye inumber uyawazi ama perfect square akho? U4 uyi perfect square, u9 wethu uyi perfect square, u16 wethu uyi perfect square, no25 uyi perfect square. Lawa ke ama perfect square oqala uma uhamba kahle ngeinumber. First 5 perfect squares lawa. Ngoba uma uwa square roota uthola inumber eqondile. So u0 mo square root uthola u0, 0.5 x equals 0. Mase sithi x equals 0 over 0.5. Lokho kuyafana uma uqhubeka uzothola u0. U1 wona uma usubstitute la uzothola 2. Uzothola 2. Lana uzothola 8. 4 times 2 is 8. 9 times 2 is 18. 16 times 2 is 32. Ebese 25 times 2 is 50. Ngoba phela uma sizi-square roota lezi number, uma sizi-divide nga2 sizothola lezi number sezama perfect square. Ebese ke ku f of x sizothi f ka0 square root sa 0.5 times square root square root sa 0.5 times 0 minus 1. 0.5 times 0 u0 loyo minus 1 u-negative 1 loyo. Negative 1. U-f ka2 square root of 0.5 times 2. 0.5 times 2 1 minus 1 u0 loyo. 1 minus 1 u0. F ka awushintsha umbala siwusebenzisile loyo. Nakho ke f ka 4 0.5 times 4 minus 1 ebese 0.5 times 4 2 minus 1 u1. Yes. Yabona ke ukuthi kulula ukudideka la. Senza ama x values. Ngakho kumele ngabe mina ngithe u-f ka8. U-f ka8 ke sothi 0.5 times 8 u4 lo. Yabo ukuthi lezi number besiyithathe beqaleni times 4 negative minus 1. U4 square root 0.5 times 8 u4 square root ka 4 u2 minus 1 u1 loyo. Ebese ke sithi manje sifuna if asishintsha umbala sifuna i-function ka18. 0.5 times 18 times 18 u9 loyo. Square root ka9 u3. 3 minus 1 u2. I'm sure now uyakwazi manje ukwenza emqondweni lezi ibale engizenzayo.
ebese sithi function ka32 arithmetic nje leyo kumele ngabe kade wayifunda. Sithi 0.5 times 32 lo u16 square root ka 16 u4 minus 1 u3 4 minus 1 u3 sobhalela u3 wethu sishintsha umbala ebese ke sifuna manje function ka50. Function ka50 ebese sithi 0.5 times 50 u25 lo square root ka 25 u5 minus 1 u4 u4. Nanko kama perfect square x values ethu. Manje ke sesingakwazi ukudweba igraph yethu le kuthiwa siyidwebe ebese siphuma sibone ukuthi curve yethu esiphuma nayo isitshelani ngefunction yethu. So substitute ile kama x values ethu kwi function yethu lesinikwe yona. Ngakho ke sesingadweba ke ilokuza yethu. Sithi ke phela la u0.5 x kumele ube mkhulu noma ube ngango0 ukuze function yethu isebenze. U-x lokho kusho ukuthi kumele ube mkhulu noma ube ngango0 kulezi number sisebenzisile thina, hayi njalo kulezi number sikhethe ukuyisebenzisa thina. Uyabona ukuthi ngempela we-x siqale ku0 kwanyuka kwabo ayikho inumber encane kuno0 la kwama x value ethu. Ngakho kuyasebenza ngempela lento esiyibhalela ukuthi x kumele ube mkhulu kuno0 noma ube ngango0. Nakho ke sisiyadweba ke manje na ngama axes ami y axis noma f of x axis ebese le enye i-x axis. Uthimbo asiplotte ke i-numbers zethu qanansi x axis. Asiplotte ke i-numbers zethu qala 10 20 30 40 50 ya kuzoba lula kanjalo khona ngesitobula nomude lo sizama ukufaka zonke le number 1 2 3 4 vele sigcina ku4 la kuma f of x values. Okay, siyaqala ke siyaplotta manje. Eyokuqala u0 no -1 0 kwi-x axis -1 kwi-y axis 0 -1 nakula 0 kwi-x axis -1 kwi-y axis. Nakho ke ichashaza lethu bese siyabhala ama coordinates ethu 0 -1. Wesibili ke ama coordinates ngalo phepho lesikade siwusebenzisa u2 no 0 2 kwi-x axis 0 kwi-y u2 hlamba umila bese nako vele u0 sime kuwona. Ichashaza lethu nanto solidweba la bese siyabhala ama coordinates ethu 2 no 0. Esithathu u8 no 1 umbala wethu nakho u8 nangula duze kwa 10 ebese u1 nangula chashaza lethu lizoma khona la sibhala ama coordinates 8 1. Esine ke u18 no 2 u18 la kwi-x axis ula iduze kwa 20 ebese u2 nangula kwi-y axis chashaza lethu lizoma la sibhale nakho ama coordinates ethu 18 no 2 ebese ehlanu ke u32 no 3 32 no 3 nankukhala wethu umbala kade siwusebenzisa eqaleni. U32 nakho eceleni kwa 30 ebese u3 nankula sibhale nakho ama coordinates ethu futhi 32 3 ebese esithupha ke i-coordinates esoyiplotta eyokugcina futhi u50 no 4 nanku 50 vele siwubhalile ebese u4 nangekugcineni nakho kwi-y axis sifake la ichashaza lethu bese ama coordinates siyabhala 54. Yabona ke nanka ama point ethu sesiwaplottile ke manje sesizodweba i-curve yethu sibone ngempela ukuthi sizophuma ne-curve enjani. Yabona ukuthi i-curve esiphuma nayo la kule graph ithi ukugoba kancane ayiqondile njengalawa kade sisebenzisana nawo. Iyagoba kancane iyale ngaka right
siyabona ukuthi le i-parabolic curve le sisebenza nayo la. Siyabona ukuthi ama-functions ethu kulama coordinates esiwakhethile asisebenzelile ngempela. Saphuma nansi i-parabolic curve ethu siyayibona. Ubungakhethi noma imaphi ama-point ongawakhetha, mina ngikhethe nje